iBathurst iyindawo eyisizinda sokukhiqiza uPhayinaphu eNingizimu Afrika. Lesithelo kusithatha iminyaka emibili ukuvuthwa. Kanti-ke kulinywa noPhayinaphu owaziwa ngekheyene osetshenziswa ukwenza iziphuzo ezahlukene ezifaka phakathi nokuvubela imfulamfula. Sales have definitely increased by triple, if not more, 100%. Fresh fruit sales are incredible. The demand for pineapple is outstanding at this stage. Lesithelo sehlukile kwezinye njengoba sigabena ngezakhamzimba ezimqoka. It is highly rich in vitamin C and the bromelain in pineapple, which is a natural anti-inflammatory, is very good for a person. Izihloko zoPhayinaphu ziyasuswa ukuze zitshalwe kabusha, kepha-ke bakhona bawuthenga nezihloko zawo. Okunye kumqoka kuleli bhizinisi ezokuthutha ezimb'eqolo. 20% of my annual production will hopefully go towards the fresh fruit market now, where previously it was 100% to the juice market. Ukufakwa kwezwe ngaphansi kwe-lockdown kuholele ekutheni uPhayinaphu uzithola ufunwa phansi phezulu.